apostoli nomphostoli, abefundisi bonke nabefundisikazi, beshutheni nomshayeli umphathi wohlelo. Egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu, ngiyabingelela. Amen. Omi phambi kwenu, igama lami mina MaMthalane ngowakwaZondi. Egameni likaJesu, ngisuka endaweni yaseMafakatini, ngaphansi kobuholi baseNtabeni kaJehova. Ngiphathise ibranch bazalwane yaseMafakatini. Bangibiza ngegama elingitholisa kakhulu nelingangifanele, igama lokuthi ngingumfundisi. Egameni likaJesu. Bazalwane, akuningi okumise ngaphambili ngaphandle kokuza umbongo uNkulunkulu. Isakekho ungafaniswa naye. Uma ngibheke emuva, ngiyamangala. Angazi ukuthi uNkulunkulu wangithandani, ungilande kude. Egameni likaJesu. Ngathi sengilandiwe, ngathi ngiseqinisweni, ngaphinde ngazombulela ukuze bami ngokuhlangana nobaba umpostoli, ngaphinde ngazibona ukuthi bengingakafiki nawo. Egameni likaJesu. Akukuningi-ke bazalwane, ngithe mengithola ngizwa kuvuleka ithuba ngathi ngime ngimbonge uNkulunkulu ngangenzele khona. Kukaningi ngiyilanda indlela engahlangana ngayo nobaba umpostoli, kodwa ngisimanga uNkulunkulu angenzela sona. Mayeqala ukufika ekhaya lami, kwakunesilwane ngangile ngisibona ngombono ngingalele. Ukuthi ngisibona embonweni ngangisibona ngokuthi ngangisibona ngedwa noma ngabe sibaningi. Ngithi ngiyasikhomba bangasiboni bese singasitheli kodwa siphele. Kwathi ubaba ngafika, mayeqede ehamba sasala safa sabona abantu bonke nebe ngibatshela ukuthi kunesilwane ngisibonayo. Haleluya. Ngimbonga uNkulunkulu ngokuthi akabheki njengokubheka komuntu. Bengise kubini okuyisimanga. Kuba uNkulunkulu bebheka njengomuntu, ngingokuqala bengaqualify ukubizwa ngokuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Amen. Kuvuka lelizwi kumina, ngihleli phansi uma kuthiwa sizosithola ukutholakala kuLuke chapter 10. Lelithi uJesu uyamdumisa uyise egameni likaJesu. Uma ufunda kusuka kuverse 21, uthi ngasona leso sikhathi wathokoza ngoMoya oNgcwele wathi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nakwabanokuqonda. Wabambulela izingane, yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba, akakho wazi ukuthi indodana ingubani, kuphela uyise, nokuthi uyise ungubani, kuphela indodana, nalowo indodana ethanda ukumambulela yena. Waphendula kubafundi bekodwa wathi, abusisiwe amehlo aboneni kubonayo. Haleluya. Kuvukele lelizwi nje bazalwane ukuthi nathi sithandiwe, uNkulunkulu asimbulela ukuthi indodana ingubani. Asimbulelwanga ukuhlakanipha kwethu, sho njalo izwi lithi akakwambulanga kwabahlakaniphileyo nabaqondayo. Bese ngithanda kakhulu la lithi abusisiwe amehlo aboneni kubonayo egameni likaJesu. Baningi bazalwane bakholwa egameni likaJesu, kodwa mothi ubambulela okuzwile abakuzwa. Haleluya. Ngamanye amazwi simele ukumbonga uNkulunkulu singaphezi ukuthi yini lesenze sezwa saqonda, kodwa iqiniso limi linye lithi akukona ukuhlakanipha kwethu, kodwa umusa kaNkulunkulu othe asiqonde izinto abantu abangakwazi ukuziqonda. Haleluya. Baphinde bavukizwe litholakala ku-Exodus engeke ngisafunda chapter 10, cabanga ukuthi verse 9 bengingaphosisi. Lapho uFaro sebabizile oMose no-Aroni ukuthi nokuhamba nobani egameni likaJesu Kristu.